Nkosikazi. Yebo myeni wami. Kodwa yabona ukuthi abantwana bethu bakhula kahle kanjani. Usho kanje baba. Impela salukazi. Hayi cha. Ungizalele kodwa makhumalo nkosikazi wami. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami Sengwane. Kodwa usho uyabona ukuthi lo mfana omdala usekulungele sengaba sengaba nomakoti manje. Sekufanele athathe umfazi phela. Into engake ngiyijabule. Ke ngivuke nje ekuseni nami ngitatazelele ngilethelwe ngetray phela baba. Awu. Hayi. Kuzofanele sikhulume la. Simqale ngamaphi baba? Oh, somqala ngoba. Kahle kanjani? Ah, kuyekele kimi lokho. Hayi, bo ayikho into engizoyekela kuwena ngobani ayibuye. Awukahle uba ithatha kodwa makhumalo. Hawu kahle wena. Hey, bazali bami, naze nahlala kamnandi yazi, ngathi ngamane ngithathe isithombe khona ngisahleli kanjena nje yazi. Awuzele ingane kodwa. Vele usithathe manje. Khipha ifoni uvele usishuthe nje. Ngiyazama. Ngempela. Hawu. Shutheke intombazana. Ew. Ave ngithanda kodwa bazali bami. Yo, ayisesihle isithombe. Ah, Feza. Awusafuni nokulinda kodwa nkosikazi. Ngeke kulindwana. hawu bazali kodwa ngixoxani kamnandi kangaka ngizwe nikhuluma indaba ezimnandi kanjani? Kahle ntombazana. Uthanda indaba yini manje? Hawu mama, seningicisha umgosi njalo. Kona mntanami besisayixoxela nje noma wakho ngendaba zethu zakudala zobusha bethu. Oh, yebo. Wey'ngane zami ezinhle engiyiqhenyayo ngayo. Angithi niyazi ukuthi uma wena uyanithanda. Yebo mama. Ngokunjalo-ke ngifisa nazi ukuthi noma ngabe akasekho ubaba wenu kodwa ngisazoqhubeka nginithande niyezwa. Yebo masabuzwa. Musa ukudabukisa phela futhi nathi siyakuthanda. Hayi bo wemazuma. Wema wami. Ndodana. Uyabona ma wami. Amane kuphela sona isiba sikababa lesi. Yabona odadewethu laba banakekela ukufa ngifuni lutho ngabo. Intombi zikamama phela lezi kanti nawe uma ukhululeke nje. Awuna la ekhaya. Mina indoda manje mina ubaba. Nazo-ke Ufuna ukuhamba ndodana. enyathelweni zakhe nje. Manje ubelani lapho ngoba bese ngizovele nje umama akuhage. Hawu kanti nikhululeke nje uyabona nje. Uzozalana nazo beningi nje. Awazi ukuthi ngijabula kanjani ukuzwa lowo mazwi mntanami. Lalalala. Akobe niyezwa-ke njalo usekhona ubaba wenu. Angithi niyezwa? Siyezwa. Nimhloniphe njengoba benihlonipha ubaba wenu. Ukuze uNkulunkulu asiphe amandla sonke njengomndeni ukuthi sidlule kuzo zonke izinto esifisa ukudlula zona. Kanti futhi-ke niyazi ukuthi umkhuleko unamandla. Ayikho into edlula umkhuleko. Kunjalo mntanami. Kunjalo. Ngizocela nje ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhuleke. Ngalokho nje uNkulunkulu uyosikhumbula. Okwakule nyanga nangu umuntu ozosihola ngomkhuleko. Khuleka ugcinosi. Magcino kamama. Ngiyabonga ingane zami. Ngathokozela kodwa Maiti. Kakhulu mntanami ngiyajabula. Ngathi uyazi ukuthi sengiphethwe nayikhanda. Yazi ngiyakubona nkosikazi wami. Suwaphuze kakhulu amanzi manje. Unyembezi kugcwele lapha esigubhini manje. Kuyangibiza. Mkhize wami, khabazela, uzongisiza ungiphungule. Hayi, ngizokulekelela ke lapho. Ngizoyikhipha impela lezo nyembezi zakho mina. Hey, sibuke phela. Ah, nkamehla nkangumboma. Dumelang lapeng. Eh, lebitso la ka ke Xoliswa ke tsamaya ke batlana le tulo ya ho dula. Lehae ha ke nalo. Uthini? Oh, igama lami ke Xoliswa. Ke hamba ke funa ndawo ya ho hlala. Mama ka wafa ke le ke le monyane monyane. Ka hlala le gogo. Jwale gogo le yena o file. Ke cela ndawo ya ho hlala. Hey. Wentombazane. Njengoba umdala nje ungakuyazi ukuthi ungakanani. Uqonda ukungitshela nje ukuthi wena nje awunayo nje indawo yokuhlala wena. Uyahamba uyadula uyadula yonke le mizi uyadula uyadula uyadula. Kahle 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 sithandwa sami. Ingane uyichaza wena nawe kahle bokuloku ukhuluma leli limzwana udula wa unkosikazi wami uyamcasula manje. Khuluma ngendlela esizoyizwa ukuthi kwenze njani naba. Thi a ke na yona ndawo ya ho hlala. A ke yazi ke yephi. Ke ya kopa ke kopa ho dula le lena. Le sehlobo ha seyo. A ke yazi ke yephi. Le babaka a ke myazi. Ukuthi ayaphi. Ngiyacela, ngicela kuhlala. Nkosikazi. Iba nozwelo phela enganeni. Iyakhala manje ngane sukuma ukhalele ingane amanzi. Hey! Wemkhizi. Wena ezakhe izandla lezi zanqunywa, zinqunyiwe. Sukuma wena ukhelela ingane amanzi ungiyeke phansi. Hawu. Hey, ngilambile. Ngicela kudla. Ngiyacela. Hey, siyalingwa inkosi impela. Mama, iba nenseko phela manje. Unezama ukuthi ingane uyenze njalo. Mntanami. Thatha leyo leyo mgodla godla yakho yesaka ngazi noma ufake ikati noma ufake inja noma ngaze ivuke leyo nto ubeke lapha emva kwesicaba ngena endlini uzame no uzobona uzame namanzi ungayini ufaka khanda lapho wena hamba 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 ngene beka lapha musungibuka faka lapha. Ngiyabonga, ngiyabonga. Nkosikazi, wenze njani namhlanje wanolaka olungaka ngempela? Ayifani nawe lento. Khuluma nami. Awungitshele kahle wemkhizi. Yini into engangijabulisa mina la ekhaya? Yini into ejabulisayo la ekhaya? Kuyimanje akukho ngisho ukudla sokupheka endlini. Angithi umzulu usiyadula. Uthe ngilambile. Ngizomnikani? Hi? Mkami. Sithandwa sami. Bambelela la kwakho Mkhize. Ayisuka hayi. Hawu. Hayi ngolaka mama. Lalela ke. Ngithumela uXolani. Bathi akathi shwi lapha kogwabini ayothekela nkosikazi. Uzobuya nokuthile sikwazi ukuthi sixoshe nali igadi lapha eziko. Kanti futhi njengoba nginakho nginwaye isandla. Hayi ngoba ngibajwa udwayi. Ngiyayizwa manje le mali yethu kuphela oqhela ngithose isendleleni. Uzothi ukuphesha phesha phela manje ikhale khona lapha endlini mama yabo. Hawu Khabazela. Mama. Ungasho ngani? Hawu. Unolaka nje ngizothini ngempela. Yazi indaba yakho. Baba. Thanda baba phela. Hawu baba. Mama nje. Khuluma nami. Kwenze nje. Phela ngiyakutshela iqiniso. Iqiniso mama. Uqala savani. Isingulile funa nami indlala. Indlala. Izwake phela themba lami. Kubulokhu. Ukhuluma nje mama uyazi ekuseni phela kwenzakalini. Mina nawe sikanje. Ngivele ngayifunda ingqondo ngase ngikhweza email yabona. Ah. Buka la. Ngabhotsha. Yabona iqola linalutho kwaphela. Tete abadlwali. Tete tete. Ngimncane kwathi ngina 17. Usuqalile-ke lo mkhuba wakho. Hawu. Mama. Ah, ngiyakwazi phela wena ugangile. Mama. Bambala sakho sa. Ngizokufica noma samsana. Sampi. Ulele lokhu mhlambe kucotshwe nayo indlela. Sampi. Siyokhala. Asikhale. Sawubona mnumzane. Hayi Tsara. Ungabe bakhona abadala? Ya sure bakhona sini. Ngithunywe kubona. All right uthi kubizele. Hey Makhums. Ntomkababa. Mlondi, uthini bo? Hawu ma. Yeah. You see there's that Kolani boy there he's looking for you. I don't know what he wants. Eh? Hayibo. Kahle kalezi zinto zakho angizwa. Ukhuluma ngani uthini? Hawu ma phefumula ngiyadlala. Yeah. Eh lo mfana lo Xolani lo uthuthunywe kunina ngimazi ukuthi ufunani. Hawu mtshela ngene phela. All right. Xolani, uzwakala mfethu. Awu Xolani mfana wami unjani baba? Ngiyaphila njani ma? Sikhona phela. Yebo, bengisathunywe ubhuti wami ma, uthe cela nimuphe kwenikudlayo. Uzobuya nibone mase ebuya kothenga. Oh. Mlondi! Bakithi useshonephi? Mlondi! Ma. Woza phela. Awu. Awubize uAmanda noma uAnele phakathi kwabo bobabili. Baphuthume la basesha. Anele. Nango-ke. Awufezi sithini nithulele ngoba phela ade Awukhulume nginibiza. bafo, uthini? Hayi bo. Uthini ufunani? Uma ubiza oyedwa Cela uye. ulethe ifoni yami. Yini manje letha ifoni yami. Hayi le style yakhe yakuphaphisa wena. Uqaqa ngenaliti. Uyabona-ke usuqalile nochuku ngithe ngicela ulethe ifoni yami. Sixabene. Kodwa musana ukubhamba nini. Hawu ma nginibiza manje ningizibelana. Anele, kade nimenyezwa, kade nimenyezwa. Yindaba? Besashutha ngaphandle siyaxolisa. Awucaphulele nangumfana, umcaphulele ilayisi ufake namazambane. Plastic bhuti. Sawubona Anele. Hey bro, how are you? Bra. Uyawuletha uplastic noma awulethi? Anele, oplastic bagcwele ekitchen. Hamba ucaphulela umfana ukudla wena. Ngiyaxolisa ngale ndlela enza ngayo lo mntwana lo. Hlazi uyabazi nje nawe labantwana abafunde balungini phela banje zonke lezi ngane kehla. Hayi ma, ayikho inkinga. Kehla. Ngiyabonga ukuthi uya understand mfana wami. Yebo. Eh, nikeza ingane. Hamba mfana wami. Yebo, nisale kahle ma. Yebo. Hey Shane. Sithini ugcine kuhlanganile? Ya bafana ngiyabonga kakhulu bafa. Nibe grand bese. Yebo, hayi ngiyabonga bafa. Bafethu ngenisho. Balala kanjani ngempela kaMkhize? Eh yazi ubuza into yokubuza ngeke lapho. Hayi. Ena bafethu njengoba dlala nobhuti wakho nomdala kanjena nje nakwenza endlini eyodwa. Sengiqalile nje le ndaba zabantu. Ngoba hayi hayi. Ngeke. Hawu. Ngiyakutshela wena. Nina ngeke ayibo. Kwenze njani ngempela le ndlela? Senikhuluma ngomuzwa kaMkhize manje. Mina nganifundisa lokho, anginifundisanga ukuthi nihlebe ngabantu mina. Niyazi bantabami, ngizofa. Kusasa lokho kusanga ngizofa. Nizosala nifana nabo laba bantu bakaMkhize. Ngoba anifuni ukusebenza nihlele ekhaya ningaphansi kwebele lami. Kuyonibutha ukuhlwa bantabami. Aha. Hayibo indaba vele ugele. Ave ngcola kodwa shim mazondi. Ha, uzuna nensuku yokuthakatha lo mama. And ke futhi uba kumfanele shem neni imbone kodwa ihlo lakhe. Hayi uvela kuthi nje ngenja Kanti ke nisho okuncane, nisho okuncane. Nike nibone nje nakhona kodwa mase kunetha. Ngathi yavuzela nje nje leya. Yo. I'm sure balala bemile labaya bekunetha. Yo bafethu. Yazi kodwa uqinisile uma. Baphila nzima laba bantu. Ya wona baphila nzima bandla. Eh kodwa ngendoda yakhona ayivele ingile lo baba isialarm senkosi. Hayi manje nase nifuba serious nifane noma ke manje. Hayibo. Nike nibone ubhuti wakho kodwa mase uzomtshela. Ngiyakutshela wena. Nisaphinda futhi nisenza lento ebenginikhuza ngayo. Niyazi batami lento eniyenzayo. Isikhuni sibuya ngomkhwezeli. Niyakwazi lokho. Anizwa na futhi uwena lo sile. Nkosikazi. Yes, Happy. Fokoma khona kodwa amanzi efrijini. Sithandwa sami, uyazi ukuthi anything for you my house. Awuthi ngihambe ngiye. No, just relax mom. Ngizowakha mina manje. Okay, yeah, thanks. Dad, why you don't like a juice? No no no, ngifuna amanzi. All right. Precious. Mom. Mina nje ngidinga iglass juice my daughter. Okay. Nkosikazi. Uyanaka something is beating water ku Precious. Hey, yazi ngithanda ukuyinaka ke lento baba. Yazi lengane lento ngiyibona ukuthi something wrong. Iyaphuma esandleni manje lengane. Yeah. Ngijabulela nje ngemama ukuthi nje nawe uyazi ukuthi uyabona ngaphandle kokuthi umama nje la ekhaya uyakwazi ukuthi ambonise nje ngomama. Nkosikazi awukuzama uthole ukuthi kwenzakalani. Hayi izomlandela baba khululeka. Happy? Are you in love? No, I'm not in love. Come on, girl. Ngiyabona ukuthi u in love uyaglowa. Uzi flames. Ismile esingaka. No, I'm not in love. It's a lifestyle only. Really? Yes. Ungoyiki ungixelela sana. Ndiyayazi ukuthi uzomfuzela isister yakho. I told you I'm not in love. It's a self-love only. Really? Yes. Ungoyiki ungixelela sana. I'm not in love. It's a lifestyle only. I told you. Precious. Okay. Oh, daddy. Chikomso. Yes. Nanka amanzi akho baba. Ngiyabonga ndodakazi. Oh ma, uPrecious uyeza manje nejuice yakho usayenza. Okay, ngiyabonga dear. Eh ndodakazi akalamba zaseniwamba phansi. Cha baba. Ngicela ungitshelela uPrecious esansaye ukubuya nejuice ithathwe wena ijuice ubuye nayo. Angihambela ngele kubaba lapha ayobuza ubaba uNduna ukuthi ukhona yena. Okay baba. Oma. Eyanga nyama. Laba laba la. Yazi nina ngizomsila uma ngenhliziyo. Utshotha ngingabuke esitolo kade nambili. Manje wawe sibuka kabi kanje. Okay ngiyezwa. Hayibo, yazi sisuke sadlala noMakhumalo. Wasixoxisana ingakho siphuzana nokubuya. Wey, hayi ke. Bonkuhle. Asixole ngani yami. Uyamazi uMakhumalo. Akekho ongamazi kule ndawo ukuthi nje ukhuluma into engapheli. Wena ma uyabaduda lapha. Sebabafazi ngokuthi bahambe nomama yonke imigaqo le. Ubathumile? Xola ndodana yami. Xola uyamazi. Kwamina nje ungixakile kwami. Ngiphuma la ngihamba ngesitolo sengigcina ngihamba i-hour lonke ngani yami. Uyamazi ingane ke lezi ngeke lo zenza ukuthi athi ekhuluma zibe zimshiya kanjalo ngoba uzothini asihloniphe hambe ekhuluma ngazo indawo yonke izwe lonke leli. Hayi, qinisile nami ma. Wamphile sisi. Ngicela uqala amabhodo mina ngibe ngikha manje. Hayi isikhathi sihambile. Ushesheke, usheshe ubuye. Ungabuyiseki untambama. Wamthephela yona ungalibeli uma nomama emgaqweni. Ah, ngiyathanda bona ukukhuluma. Oh, nangumakho uma sezokhe ngixoxisa. Hayibo, yaphinde yabonana malakazana. Yebo ma. Hawu, ima phela musodlula. Hawu. Khona udaba kusafanele uthole phela wena. Eh, yazi makho. Nginendodana lapha ekhaya, unsuka sambe. Ngino bastard lapha. Kusafanele uzomgana. Uyazi, ngithe mangikubuka, hayi ngakubona ukuthi impela hayi nizofanelana. Futhi kuzokuphatha kahle ke, ngiyayazi insizwa yami mina. Yazi makhumalo akuve ngijahile. Hey. Hayibo. Lalela, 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 lalela. Uyabona ke into esizoyenza. Sizothumela lapha kini kwaZuma. Kuzoxoxisana ngamalobolo yezwa. Yebo ma, sesobona ngani. Hawu. Hayi hayi. Hey ngamthola ke manje. Ngamthola umolokazana wakwami. Azwana nenhliziyo yami ozokwenza into engiyithandayo. Angifune sifebe ngasasi lapha, ngifuna nonkilo la. Amphile. Ma. Ma. Awu. Umthethwana olwandle useqomile. Cha ma angazi. Oh, kwakuhle wafika usezoyiphendulela yena-ke. Hey, bayifika lo. Hey. Ayishemi. Lavuka ezinye ingane. Eh, ma, ngiyaxolisa ngisuke ngahlangana noMakhumalo lapha endleleni. Ngaphinde yangixoxisa uyamazi nawe ukuthi unjani. Oh ma! Umthetho wakho ikangangikhuza ngalento yakho. Ma, ngingachaze. Ma, ngingachaze ma. Ikangaki, ikangangikhuza. Ikangaka. Hayi maphela Chaza chaza. Ma, ngingachaze. Awuzi umthetho wakho wena. Kunini ngikhuza? Kunini ngikhuza? Mama usumponya kangaka. Ngiyabuza usikhona ngangikhuza ngathela kuwena wena uzobona. Ungangangikhuza ngalento yakho. Uzobona. Nawe. Uashe ngizokuncoma hayi cha ngivumeli ngiyalishaya idodwe bakwethu. Manje siswami okunye phela lana awukwazi ukuthi ushaye izandla usine wena futhi. Hayi ngeke silinde siqede bese sikuncoma. Hayi uqinisile mntanami. Pheka kahle njengoma wakho Makhumzi. Angithi nkosikazi. Mndeni wami omuhle kakhulu nengikuthandayo. Kunodaba engifuna ukunazisa lona la. Kodwa ke ngiyazi nizokujabulela. Uza nazo wife. Ingabe wenze njani? Woza nazo Makhumsi. Hayi, khuluma phela Makhumsi silalele. Hayi bo cha kukubi phela. Hawu, naphatheka kambi manje. Phela ngiyasazi. Hayi ke. Angimtshele. Umthobisi ngimtholela umakoti. Iso. Futhi ke ngiyazi ukuthi uzomphatha kahle. Amnakekele. Futhi ke bayafanelana, angisayikhulumi ke yobuhle ke. Ayi. Muhle impela. Ha, ngikazubani lo nenhlahla kangaka. Hayi hayi hayi. Hayi muhle. Muhle ngane yami. Ngikhulumile umnyango womfana uzwe. Lesonto elizayo ngiyakolobola uzofika uyishaye zonke bese wenza isethembiso ngaso leso sikhathi. Ngifuna zonke izinto zisheshe. Hayibo. Shuthi phela la ekhaya sukhethela amadoda girls. Ha? Nganizwa sara. Ngibona konke nikukhulumayo. Angizugxila nje kakhulu kona futhi angizuphawula kakhulu kodwa ngiyacabanga ukuthi njengenami izinga lami esengikulona njana manje nginalo ilungelo lokuzikhulumela futhi ngizithathele isinqumo. Yabona lena-ke senifika nayo manje angangoba mhlawumbe ngiqonda ukumdelela khehla lami kodwa hhayi angizuyenza le yokuthathela umakoti. Hayi cha bandla ngiyaxolisa akuyona eyami futhi ngeke ngiyenze. Kahle kahle angimfuni nje. Hayi cha wena bafo. Cha phela ngiyacabanga ukuthi ngumthetho wabazali lo bafo kuzomele ubalalele. Qinisile mntu. Kuzofanele nje ukuthi simtshela kona. Kahleni, kahleni. Kahleni bakithi. Lana sikhuluma ngenhliziyo yami kahle baba. Kahle. Sikhuluma ngenhliziyo yami lana. Sikhuluma ngomuntu ozothandwa yimina. Anikwazi ukungikhethela umuntu ozothandwa yimina. Anikwazi ukuyenza leyo nto. Umthetho wakho uthethisa abantu. Hey. Hayi bo. Bhuti. Maye. Madodane. Ngibona ngiyabona le leyo efike nje ivele inyanyise ngempela leyo ukuthi kufanele ngikhethelwe ukuthi hayi bafana ngeke. Ukuthi ngithandane nobani? Ha. Hayi yabona ke leyo. Ayi. Kanti uyabona we bafo. Yazi nje sihlala sincokola mfowethu kodwa mase sikhulumele ephuzweni mfowethu usekhulumile lo sengwayo bafo. Kanti bafo usumdala mfowethu. Yabona manje bavila kumele ucabange ngempela ukuthi kumele uthole unkosikazi bafo yabo. Unkosikazi ekuyena yena mfowethu ukhohlwe yilamantombazane lawa ama weave nama makeup. Uma sigcozi wodwa loyo mfowethu. Hayi wesengwayo izwakele yona uma usuyibeka. Nami sengiyibuka ngelinye iso. Kodwa-ke iyona nje efike inginyanyise nje vele ingime nje. Iyo le yokuthi kufanele ngithi nje imdala ngiyintshebe ngizokhethela umuntu engimtha ozothandwa yimina. Hayi cha wena ubudala bakho bafo akubudluli phela okwabazali bethu. So nje as long as ungaphansi kwabo mfowethu ngathi ngiyacabanga ukuthi komele uthobele umthetho wabo. Yabe kona. Igama le. Aw. Hey, wendo hayi. Ade. Uyavela kodwa wendo kwazi. Hey, awu. Hi handsome. Ulayide. I'm okay. Mina ke nguManzini uGwabeni. Basho njalo ke la ngakithi ngoba saba le emakhaya thina. Siyasikhuluma isiZulu. Hey, awusemuhle ntombi yabona ngeke kufanise nolwandle ngoba kuzoba ngathi nginehaba nje. Kodwa bona ubuhle bakho ayikhona. Ngiyamgulisa. Le nto wazenhle kangaka kodwa ngingathi ubani ngoba phela ngikwazi kangakithi. Igama lami ndingu-Precious Hlengo. Precious, ukhuluma isilungu. Usuka? I'm currently from here but currently staying in Johannesburg. Oh, igoli leli. Yeah. Hayi ke lalela ntombi. Hey, ngiyabamba la thina le makhasi zaloku. Ah, ngiyabamba. Uyabona ke ntombi uma umuhle kanje. Nginokusola sola ukuthi unaka ukugqaba. Ngoba phela ngibona manje ngisingatatazela ngisakwazi kwakwenza njani. A-a. Ayikho lento. Ungasho nje wena ukuthi uyangithanda. Hayi mantombi, uyabona kuloko ngingakunika iziqu nje ngizigcwalisa impela zithi nginike nemiqhele yakho. Uyabona phela wena ngisho amathongo akini akuwona ukuthi ayakusebenzisa hayi uyabhula ntombi. Uyabona lento yokukuthanda. Ngikuthande nje ngisavele ngisakubona ngathi uyabona ke loya ngiyamthanda. Ngimthanda impela. Sengisho ukuthi awusho manga. Kahle kahle ulibamba sephi? Oh, ndithunywe kutatakho ukuthi ndiyomjonga nabo. Hayi likhona ikhehle ekhaya, likhona ikhehle ekhaya mhlawumbe uma ulifuna ke. A-a bendithunyiwe nje. Impendulo sendiyifumene lethetha ukuthi ndisajika. Ha yes lord. Ya uyabona ke. Yilo nto kade ngiyikhuluma ka. Ake sihambe. Wahla. Hayi nomsindo lento zakho. Ah, mthetho wazo baba. Hayi. Hey, sawu. Unganaka ngisuke lapha ekhaya. Ngiyigqokele nje kanje bengithi ngithatha i-round ngase ngicabanga ukuthi hayi. Ngeke ake ngocheck umaqhawe umngane wami. Mhlawumbe ungase ungibonise, hey nginenkinga la baba. Nginenkinga uma usevele nje wasuka lapha, hey kodwa uMakhumalo waqonda kaZuma. Akuboni lokho kuyisigqishana kwalapha kaZuma intombazane. Ngiyakubona. Wavele wayokhuluma lapha ukuthi le ntombazane ifuna ngithathe iyoganwa yenze yonke into. Kanti phela mina kulolo lami uhlangothi sekukhona okunye sengikubonile namanje. Ngiyakuzwa baba. Kodwa ke phela wena kumele wenze lokho okushiwo abazali bakho. Ngoba uma uphikisana nabo uzoba kwenkulu inkinga. Kuyoba ngathi ngiyabaphoxa. Yazi la magama owashoyo iwona kade eshiwo umfowethu. Wena umfowethu akavamile ukushaya eceleni ngoba akaphawuphawuli njalo. Uthe uma ngibonisa hhayi ngayibona. Kodwa phela manje eyi ngoba nayo nje intombi. Angikwazi phela ukuhlukana nale nto. Manje ngokuthanda le ngane akahlengwa bafo uchaza ukuthi ngalokho uzophoxa abazali bakho. Hayi, hayi. Ngokomthetho akuyona inhloso yami uyazi bawo sengingashawa nazi induna. Sesizwa yonke le nto. Le makhaya asikwazi ukukwenza lokho. Alo ngimthembisile nda ngifuna ukumphoxa lo. Kodwa futhi manje uyabona ukuthi imbono iyangilahla ngoba naye ubafo usho kanjalo lama angisazi ngoba ngifuna ukuqamba amanga yabona ke le hayi inkulu. Sekuyikona ukuthi ke ngivume ke phela kwenziwe leyo mbono kuhlanganiswe. Hey noma kungelula. Hayi ke bafo ikona impela kumele ukwenze lokho ukuthi ujabulise abazali bakho. Hayi uyanqoba mfowethu. Hayi kulungile. Hayi kahle kahle bengivele ngizobheka. Manje lezi zinto uzimela kanjani ngathi kuyanuka lokho. We Mazuma ntombazane ninjani? Siyaphila ntombi, ngiyathemba ukuthi nani niyaphila. Siyaphila nathi. Hayi bo. Asizile ngokubi inkosi yami. Eh ngizobonisa inkosazane le yakho umkhwenyana. Hayi, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ezinye izinto phela ezibalulekile suke sizilungiselile ngoba ngumuntu ophuthumayo kahle kahle. Sisi wami ngathi uyifakile phela enkingeni la. Maye mbona umuntu ukuthi akanasikhathi kanjani. Makhumalo, awube nihlalo damini. Nolwandle. Uyena ke lo umfana wami lo engakutshela ngaye ukuthi ngifuna uzomgana. Thobisi. Unolwandle lo makoti wakho phela. Sengingakwazi ukuthi ngihambe ngoba ngicabanga sengimbonile. Ayi sibongile ukuba nani bantu bakwaZungu. Asithembe ukuthi usisi wami uzophatheka kahle la nimisa khona ngoba ukwathi lo muntu emthole naye akanasikhathi kuyimanje. Awusho-ke Nolwandle. Uthini ngale nto? Mina ngiyabonga nje ukukwazi Mthobisi. Okay, mama, bathe bani maZulu. Bese sikhulumile nomndeni nekhehla la kuqinisekisa ukuthi sizoshaya zonke inkomo. Sizokulobola nje sikwenze konke ukuze uzokwazi ukuthi ushesheke ngokwabazali bakho. Ngicabanga ukuthi Hayi kancane ke. Asibonge bo. Mndeni wakwaZuma. Eh kusho ukuthi sesobonana ke ngelanga elikhulu lomcimbi phela. Wena ke molokazana. Ngale langa lomcimbi ngeke usabuyela ke la kaZuma. Usuke usuye emzini wakho. Uyobuyela ekhaya siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Senohamba kahle. Yebo, siyabonga. Hayi ayisenkingeni. Hayi nasikhathi le ndoda le. Hayibo bafethu. Yazi izolo ngibona uNolo wayehamba noMamkhize izolo. Yazi nami ngibabonile. Kodwa mina ngibona uNolo wayehamba no-Omphile. Engabe laba bawethu bahlanganisani. Kodwa for sure sizothola. Imani. Yazi izolo kuthiwa khona ingane encane entombazane engene lapha kwaMamkhize. Na oh yazi uqinisile lapho kuthiwa intandane leya ngane. Hayi mina kancane kazi indaba zabantu. Yazi mina ngizwe kuthiwa uma Khumalo ufuna ukuthi uNolwandle ayogana uMthobisi phela. Hayi ngeke. Hayibo. Baze banenhlanhla boNolwa. Hayibo. Sebezovele bagane nje bona. Ngale okugana ke nje njengoba uNolwandle ethi thizela kanje uzoba yini kulama ntombazana kaZungu? Ave bazomthanda ngitshela phela bayamthanda umuntu othi zakhona bazokwazi umenza isigela sabo. Ayikho leyo nto Kodwa ayikho. ngeke. Ayikho nje. Yabo mina njengamanje ngiya kumazoni. Ngizofuna hlaza ihliphize yonke lento le. Ngeke kushadwe Nolwa sikhona thina. Nazo ke shona khona ntombo. Ngiyaya. Hamba. Hayi sodlala abantu. Baba. Nkosikazi. Khuluma kwenze njani? Hawu baba, ngeke ngisakubiza nje ubona sekufanele ngithulule indaba ngoba phela mina ngumamgobhozi. Awu, nawe nkosikazi uyazazi nje wabindwa isidwa khuluma vele uza nazo indaba ayikho enye into oyifumbethe lapho. Yazi phela we baba. Ngibona lo mndeni lo wakaZungu. Ungena lapha kaMazungu. Vele ngabona. Hawu baba ulalele. Hawu ngiyayifuna le ndaba. Ngifuna ukwazi ukuthi le mndeni omibili ihlanganisani baba. Hamba la nkosikazi wami. Bese uyeka indaba zabantu nkosikazi. Thatha lelo thawula. Uvakashele endlini yengwenya. Hey baba. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiqale phansi ngiyogeza. Ngiyayifuna le ndaba. Ngifane ngazi bahlanganisa indaba ya. Indaba zabantu. Zabantu indaba nkosikazi. Ey, nasi isibili. Wenze njani nkosikazi uDlamini ngapha? Ye wena siphukuphuku. Ngiyaxolisa inkinga ukuthi bengisamatasa. Bengithi ngizosheshe ngifike ngiyaxolisa ngiyaxolisa. Amatasa ani? Manje fanele ngihlale ngilo ngiyibuza ngiyiphendula ukuthi bahlanganisani laba ya. Ngiyaxolisa ngempela. Yazi kuthiwa uMthobisi yena uzobe lobolwa kule sonto lelizayo. Hawu. Umthobisi uselana noPrecious nje. Hayi ungayisho leyo nto. Hey. Hayi majathe. Into engiyibuka kulomfana lo Mthobisi. Uzoyona iqede inhliziyo yalomntwana. Awu, hey, sona majathe. Hey wena. Uke uyithi vu lento esikhuluma la manje. Ngifuna ukuvalela umlonyana wakho ngoba meke wayikhuluma ngizokuxosha ngizolala eminyango futhi uzongazi. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Angeke ngisho. Ngathi sinezifihlo eziningi kangaka mina nawe engingazisho kodwa. Hey, sengasala kahle ke la ekhaya bantu. Wena Mazondi kayiwani. Usuyathakatha ngempela kanti manje nkosikazi. Thatha la wena. Uyazi ukuthi kufanele wenzeni. Meke nje wabanjwa. Lapha kaZungu awungeke ngizobafundisa. Uyangilinga mntana. Mazondi mina. Mazondi kayiwani. Manje hamba. Hey Mazondi. Kanti uthakatha ngempela? Baba ngiphoqwa isimo. Singabalungela kanjani omakhelwane izinto thina sibe sihlupheka? Buka indle esihlala kuyona baba. Habe abafazi babafethu nokuba nomona. Ngiyabuya. Sasikulula inyawo. Ngiyabona ke nje wena. Uzolala lapha ezaleni. Maye. Wangisukela nje uzoya kagoqa nyawo ngiyakutshela. Ukababa umntwana. Umazondi mina. Ha. Mazondi kayiwani. Ehhe. Funa nabantu. Njengoba usushilo Mkhize. Kayiwani. Suka. Uzolungelwa lutho ngeke baze balungelwe lutho ngeke. Ngeke. Kwenze njani Zoleka ungaze uthelwa amanzi? Nomthamo mfethu wayongithela ngesikiki mfethu. Isingaka into zokuthi isikiki lana wayongithela amanzi. Hayi bo phela mina ngiyachitha manje uzongikhethela ibala lelikhulu kangaka ukuthi ngichithe. Wena wazothi ibala la kwenze njani? Hawu, kwenze njani? Mtha. Ngikhathazekile moyena ngifuna ukuqamba amanga. Hawu, kusa nje wena usunomoya ukhathele. Kukuthi angazi noma ngibone kahle yini. Kodwa izolo ebusuku ngibona uxolele ethakatha. Ngasho kodwa ngasho ukuthi yabo loya mama loya uyathakatha. Ngangiyishilo kodwa lento uthi uyathakatha loya mfazi ongcolayo. Mina ngazi sisi wami, angazi. Uyathakatha. Angazi noma ngihambe ngiyobika enduneni yini lento. Ungalingi baba. Ungazibizela ukufa baba. Nkosi. Ekhaya kosengwayo. Ewu manzeni. Hayibo. Baba. Hayibo, inkosana yami baba. Hayi ngikuphathele isipho nje ngikuphathele isipho. Yabona ukuthi zinhle kangakanani. Hayi ngikuphathele isipho. Ngiyasiyeka nje la. Awufana. Baba posengwayo ngithi ngizoqhamuka ikhehla la liqhamuke osisi baphi. Hayi. Khona ubhuti wakho njani? Hayi bo kodwa uyaphila mntanami. Ngikhona ngikhona. Okay. Sheke. Ulabe ngithi ikhehla lizoqhamuka nabo sisi le. Bafo. Mfakethu. Mina ngibuza. Hayi mfakethu wazi kahle mfakethu. Wazi kahle mfakethu phela. Sesiqale ngalaba abathambile. Uze wabuya ngokuthi kubombe. Hayi mfaba hayi. Kulungile. Hayi asakaze singene nabo sengwayo. Ho. Thengele imbali ma. Kabi, kabi. Kabi yabona singene. Yabo. Hayi. Sanibona bakhwenyana. Yebo. Ninjani bakhwenyana? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Besacela bakhwenyana ukuthi nisiphe ugwayi wezalukwazi. Nazi izalukwazi iqalekile. Zifuna ube zithi ngithimule kancane. Yebo. Hayi siyazwa. Hayi sibone ngathi ikahle kakhulu impela leyo mali. Siyabonga kakhulu. Hayi-ke bakhwenyana bami, bengisacela-ke ningikhombele. Le nkosazana le nize nazoyilanda kule khaya. Ngicela-ke ningikhombise. Iyona le intokazi esiyikhethile. Kuphi kwaNongoma? Ngikhona la kwelakithi kwaminyamazi. Abantwana ngiyabazi. Ukhona uBob. Hawu, awulali yini kodwa myeni wami? Hayi bakithi manje sesizole sibambe indaba yokulala manje. Siningabi izindlu lana. Hawu. Hawu. Wawusungiphoxa nje, Thobisi ngikhuluma kahle nawe. Yabo le nto yakho manje. Njalo njalo kuyalala yini? Umuntu omkhulu ngingalala mina ngale kusofa wena ubuye uthi ulala la mkhulu kabi lempela. Yazi-ke bengithi sizolala kahle kubusuku bethu bokuqala nawe. Hayi, ulona usuku bethu bokuqala ibona imikhuba yami bo. Usuku bethu bokuqala kwani la? Uqala nami, usukuba ngwena hayibo. Wena uqome mina wena umqomela abakulethela. Imikhuba yami. Hayi, kulungile-ke sengwayo. Ngathi ngizolala phansi. Kulunge, hey wena usangene yini ulala phansi kwalikhibelela embhedeni. Hayi, hayibo, nangu umuntu efuna ken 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 solala sonke lana. Hayi, wena inkinga zakho inqoba. Ufuna ungikhatha. Awuphilile wena. Nansi inkinga. La la la, mthukukana nami. Hello? Ya wena sifebendini. Hi. Speaking? Oh yaqhubeka ukhuluma nesilungwana sakho. Ingakho kuzosala nakumthobisi. Into ha? Ngisho yena umthobisi lo wakaZungu. Buku zenza isilimi. Hello? Usele. Hayibo ngaze ngaletha, ngaze ngaletha wena. Hayibo. Wakhuluma namafoni. Ubani okhuluma naye? Umngani wami ma. Hayi mntana makuyena umngani wakho. Ngizwile phela izwi lendoda. Akuyena nhlobo umngani wakho. Hawu. Izolo benginikhuza nihleba ngomuzwa kaMkhize. Namhlanje usuyagula awusayi esontweni usukhuluma nabangani bakho. Usho ukhuluma namadoda. Khuluma namadoda. Ayikho indoda la efonini. Lalela siye esontweni. Mi. Oh ma. Hayibo. Ma. Umuntu esontweni la ekhaya bengasafuni nje. Oh, hello? Hey, hey wena, ngicela unike uMthobisi ifoni please now. Oh, uxolo sisi uMthobisi usaphumile. Mthobisi! We baba. Ucingo, phuma bo. Akusameki. Oh, akusameki. Owayilebiza kakhulu. Uze wayibamba ngaliphi igama ngoba le foni ayithi into enombani. Bengizokhatha. Wentombi. Mthobisi, masingabhadli ibhuti. Ndicela ukuthi sidibane now. Akulungile. Ayikho into ayikhulumile la, nongithi ubambile wajula kuphela. Akoba njalo, akoba njalo. Wezoleka nginobulela. Niyambona kodwa uma ukuthi kulezi insuku akekho right. Ngiyaqinisile. Akekho right. Le nto le esiyenza ngicabanga ukuthi mina manje kumele sithi ukuyiyeka ngoba phela uma iyamhlukumeza emoyeni. Uyabo solokhu nje asibamba hleba aka right nami ngiyambona ukuthi uhlukumezekile. Manje futhi namazwi asitshela wona aqinisile. Yabo akusile ukuhleba kahle akuyona into elungile. Kumele simane nje sithi ukwehlisa noma mehleba ke phela sihleba ngasizwe yabo. Senze sure ukuthi akezwa ngoba usemdala ne BP yanyuka ushukela ngala ulekhuzana nathi into neyodwa. Hawu yini ngalokhu manje baby? Theni ngalokhu? Hayi baby. Hawu kahle sami. Phela ngiyazi ukuthi awukho right nalento eyenzekile kubazali bami and all that. Manje umusu ukwenza kanjena yini manje? Abazali. Again. Yona nto solokhu uyenza el uva ngabazali okoko saqala udyala sobayi-2. Ngiyazama, ngiyazama. Yintoni oyizamayo? Yintoni oke wayenza wena ukubonisa ukuthi uyazama? Njengendoda nje. Yintoni oke wayenza ngoku endiyibonayo? Yazi ukuthi ngizobe senjani? Ngiyacela. Please, please ngiyacela. Unikeze ithuba elincane, sambe nawe siye endlini, then uzofika ulale nje ngikushaya ngama-massage anambalwa, then uzoyibona indlela enhle engikuxoxa ngayo. Ama massage. Yes. Promise? Yes. Okay. All right. Isinyana nje encane phela. Hawu ungixolelanga kanti. Okay. Hayi man, hayi. Hawu. Okay, ngiyabonga mfowethu. Hayi bo. Hawu. Ungishikilele malowo, ungishikilele ntombi, ngaloshumwe ngoma ya kulo mzimba flexi. Ungishikilele malowo, ungishikilele ntombi, ngaloshumwe ngoma ya kulo mzimba flexi, kulo mzimba flexi, kulo mzimba flexi, kulo mzimba flexi. Uyazi nkosikazi. Yini manje baba? Lento lokhu uthatha uNthwewu lapha uloku umthwalisa le mthwalo yakhe amasaka nezikhwama lezi ezinukayo, ezinuka nehlathi mina angiyithandi ngempela. Angiyizwa nje kahle. Ngiyabonga. Le nna akiyithandi nje. Akiyithandi futhi akiyithandanga kwa back. Akiyithandi nje. Hayi ngoba benginonele. Lalela la wena. Uzovala lo mlonyana wakho. Ungangicasuli mina. Yabona wena Mkhize. Kukwami la. Ukuthi ngenzani la ngasikhathi sini akudokwe eligayelwe wena. Ngizwe ukuthi ngithini kuwena. Maye, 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 maye. Uyazi. Yazi ubaba uyaguquka ethuneni iyona into engiyibukayo leyo namhlanje. Mina la ekhaya ngathatha inkomo zokhabazela zonke. Kusake ngakho ngisho umnyoco omncane wobulongo bokuthi kwakhe komqubu. Yabona lapha kini. Ziwunya umqubu ugcwele uthe qhu. Ngikwazi ngisho ukutshala. La ekhaya bakwazi ngisho yonke into nokusinda phansi. Asuka lo. Ngale sami isicathulo la kukakhwabazela la. Uyangizwa ukuthi ngithini wena nkosikazi? Oh, sengiyabona. Kuyoba kuhle. Ubizwa ukufa wena. Ukufa dala bakini bayakubiza. Hayi kanjalo lento nkosikazi. Kanti ngizokubulala wemkhize. Ngumazondi mina. Imazondi, ima nkosikazi. Yabona wena. Uzoye kulokhu ukukwiriza la ukhuluma into engazwakali. Iyodwa into okumele uyenze. Kenye. Uzomele uqobo ubhuti. Eng? Hayi, never. Angeke ngiyetse nna ntho eno. Yabona Nthwewu uzoyenza. Ah, a never. Wena ufuna kenze yonke into. Never. Angeke. Ha. Angeke, angeke ini. Kukwami la uzowenza lento eshiwe yimina. Ke tla mo tshela, ke tla mo tshela your husband hore wena ufuna ukuthi mina ngilale naye. Hayibo ngiyadlala nje usilima ngempela yini wena. Hawu ngiyadlala. Bengifuna ukubona nje ukuthi ngingakuthembani. Ha, phela ngiyabona ukuthi uMkhize usebuya kubheke ngamanye amehlo. Ah. Wami. Wena ungampulala. Lichabile ilanga ba. Happy, my daughter. Yes, mom. Come here. Okay, mom, I'm coming. Mom? My daughter. Yes. Kinenkinga la kahle kahle nje ngusisi wakho awungichazeli ingane yami. Kwenzakalani phela sekunensuku manje simbonda ekhaya ubaba wakho uyathetha manje. Oh, kahle kahle ma uHappy wahambe ethi uyofuna umsebenzi. Ingakho nje sekuphele zonke lezi zinsuku ungamboni. Pho uma uyofuna umsebenzi sokulahleka namafoni. Relax daddy, uHappy right la ke khona and umsebenzi wakhe avumhambela kahle. Manje asitsheli ngani pho thina? Hayi ke sizwa ke mntanami. Awuhambe ke phela baby usenzele nje inkomishi eteni ngoba wakho siyafokoma. Okay ma. Ufake noshukela uthi kuba mningi phela. Nami ube mningi nje. Awu avele uthanda ushukela. Thank you. Umuntu wazayiphila impilo emile. Ngasuka ekhaya ngithi ngizogana. Kodwa muphi nalomuntu engangizomgana? Hayibo makoti mntanami kwenze njani bakithi wakhuluma wedwa sana lwami? Hey ma, ngicabanga impilo yami. Ah mntanami njani manje? Ngasuka ekhaya ngizogaba uMthobisi. Kodwa muphi nje yena? Akanandaba nje nami ma. Hayi kanti uzobuya. Ukhululeke nomfazi kamfowethu. Angithi ngikhona mina. Kodwa nakuthi awuthanda ukungihlola. Hayibo kahle. Musana udlala kabuhlungu kanjena nina indaba manje. Niyathanda ukudlala kambi nini? Makoti, ungihambele sisi. Yebo sana. Ngikhona yeza. Yazi bhuti, uMthobisi akabe engenaso isikhathi sami. Hayi cha wena, nkosikazi buka phela. Beka isandla sakho. Uyabona kahle kahle uthando la kuZungu osengwayo yabo. Into ekhona kahle kahle yabo. Ukuthi nje ubafo nje usadidisekile. Osengwayo. Ko ekhaya. Awu bafo. Bafo angisizelana baba bazali. Hawu, mnyana wami usuzothula nje ungizibe ngisho phambi kwakho. Bafo abazali la ningibathi ukuthi kubiza. Wo ma. Bafo. Nangu bafo. Hawu, Mthobisi. Hawu. Fana. Oh yebo manjani? Hawu. Mfana wami. Wakuhle sakubona namhlanje. Yeah. Oh okuthutha baba khona nje udatshana engibeke incanyana nje ngithi ngibike. Hawu. Ndodana wangaba mnandi nje wamuncu ngoba phela fanele ngabe uyajabula ufike ekhaya. Ah mina ngiyobe ngicela nje ubaba ngiphe nje ithutshana encane. Cool. Kwenzenjani? Baba zami. Maye. Masuke. Hayibo. Hey, hayibo, ntombazane. Maye, maye, maye. Oh, ushuthi udaba lami udaba ube into ethi oh precious kahle. Eh kahle kahle nje lento into nje engangifuna ukuthi ngixoxele yona njengoba phela nayo inkinga nami nangilethela yona ngakwazi ukuthi ngiyamukele nami la kubo wami ke ngithenga ngiyethaphi. Maye, maye, maye. Shwele ndosi. Njengoba nibona ke sengiyabona na. Kazi ukuthi yiphi inkinga la. Hayibo. Ngiyalingwa yini bakithi emzini wami. Kodwa simakade ungenzani? Yini lena? Awuthi ke ngikutshele kahle ke wemthobisi. Yabona kwami. Angeke izingene lento le. Ngeke nje lento le izinge. Inyani maye. Inyani yanyona le. La kwami nje ngisaphila ingeni lento le. Makotelo. Bafo, lokhu. Lokhu bafo. Yini? Maye, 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 maye. Yebo Khumalo. Awukumele ke wena. Usithatha kwisibindi sokuthi uchuzele indoda yami ukuthi makathathe umfazi. Kade ngikhuluma. Lalela ke ntombi. Awuzusuka la usuka khona uzokhuluma kanje nomamezala wami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Okokuqala le ndoda noma ungaba nayo ibe seduze kwami. Okusalayo lo owami umnyeni futhi lo umendo wami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Sabona kogcina. Hayi kahle ngakhe sebeyakubo. Kusemphuzile lento ngizivutheleka nje manje. Mfowethu. Kuludaba kumele ngibheke futhi oluphuthumayo ngiyacela mfowethu. Akakhulele lo muntu mfowethu ngimbonile lungisisise emnyango mfowethu. Ha. Ngibonile. Vele akazange nangithanda. Usithanda xoxa kanje wena. Hayibo. Angeke manje. Umfusisi lo. Jesu. Ha. Hey. Hey bo. Kodwa Mthobisi. Nami ngithatha. Ngatshela nalo nondashaza ngathi lento lenihlukana nayo yini nje hlazo lini lelo sithela ngalo la ekhaya. Bafo. Kodwa Nkosi. Mfazike lo. Baby. Baby, yonke into engiyenzayo ngiyenza for ukuthi sizoba Hayibo. La yini wena? Hey, ngilindi ungithini? Ngilindi Usakuyeka, usakuyeka. Ey, ngiqale ndaba ngiyakuthanda kodwa ngosenda. Sekhona wena. Webafo. Faka isibhakela. Shaya lento. Ungenzi into. Mushaye, shaye. Ngiyacela. Fundisa isifundo. Ngeke wena baby. Hayi bukani bukani. Lento yenza iqiniso. Yabona ngithathe imbazo kuhlasela nje. Funa. Apha khona lapha. Thatha. Shayendo. Abaleka. Hey, ngitholi. Umlenja. Iyambile lento le wena. Yambile lento. Hayi, hayi. Bafo, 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 bafo. Bafo. Khululeka myeni wami. Mina ngikaze ngayeka ukukuthanda. Myeke lona. Uyo Ayisho, yisho mngama, ayisho mina ngiyakufuna. Ngiyaxolisa. Ay, ay. Inhliziyo ayiphakelwe yami iyaziphangela kwemfunayo. Inhliziyo ke ifana nesilwane esijikela umnikazi wasifuyayo nokumkhetha emfunayo hayi ke emkhethelwayo. Ubengokhethekile ngizikhethelile kodwa usengishiyile ngihethekile. Sengisele nengimkhetheliwe kubona okhethekile ngenhlanhla nakuyena ngikhethekile. Noma sewuzinikele ekuqaleni wobheka imiphumela yenani lothando olukhiphayo ekugcineni. Ngoba siqali ngesiqalo mese siyixoxa ngekhwela siqala ngesiphetho sibe sikukhumbuza ukuthi sakutshela. Akusiwona umona kodwa sonke siyabona. Izwi lothando liyamemeza emaweni libiza abanikazi bezinhliziyo ezaphulwa mhlazane bezinikela. Basaba nokuzinikela abangena othandweni namhlanje ngenxa yezwe lelakhiwe yithina ngezethembiso. Ngezethembiso esiziphula singazifezanga egameni lothando. Mina ningiphikele angifakazanga nanxa sebebeka uthando amacala ngeke ngifakaze mina kangifakazanga ngoba asibalulekile isiqalo esibalulekile isiphetho. Akubalulekile ukuthi uqale kanjani, okubalulekile ukuthi uphethe kanjani. Mina nguCeboda Jewelers.